Kusenjalo zijwayelekile imvula enjena ngalesikhathi sonyaka KwaZulu-Natal. KwaZulu-Natal isempumalanga eNingizimu Afrika endaweni ethola imvula ehlobo. Ke kuthi noma sesibheke kwinkwindla nezinhlelo zomkhathi ezisilethela izimvula sezenyuka ziya kwamanye amazwe angenhle eAfrika, aya ngokwehla amathuba kepha asuke esasekhona. Kwesinye isikhathi kuba nje imvula ezijwayelekile kanti kwesinye kuba izimvula ezidala umonakalo. Kanti kwesinye isikhathi ke futhi ke kuye nangombiko, umbiko wezimvula wesizini obizwa nge-seasonal forecast. Loyo mbiko ubheka amathuba ezimvula ezinyangeni ezintathu ezilandelayo. Nawo lo mbiko lo ulawula ukunyakaza komkhathi, banda kanye nokufudumala kolwandle esakhelene nalo. Lezi mvula ayikazukuphela kwamanje kulezi nyanga ezizayo. Sisazothola izimvula eziningana kunezijwayelekile ezinyangeni uNdasa, uMbasa kanye noNhlaba. Izangoma zezulu iSouth African Weather Service eThekwini zikhiphe isixwayiso esisesigabeni sesibili senye imvula entshonalanga yesifundazwe. Kepha sikhona esikhishwe ikusasa esiyisigaba sesibili. Sikhishelwe indawo ezisentshonalanga yesifundazwe saKwaZulu-Natal kanti sixwayisa ngezimvula ezihambisana nokuduma kwezulu ezingahambisana nombani ongadala ubungozi, umoya ovunguza ngamandla, izikhukhula zesikhashana kanye nesacotho. Abezenhlekelele KwaZulu-Natal bami ngomumo ukubhekana nanoma ngabe isiphi isimo esizoza nesimo sezulu esibi entshonalanga yesifundazwe ngokwesixwayiso esikhishiwe.